Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu siyaxoxa futhi. Lapha ku season 1 manikhumbula guys, kube nesikhathi la uTirelo ebezohamba before behambe beya eMzumbe. Umpumelelo ubecela uVuyo ukuthi amsize kube ukuthi mabe beka indaba kaTirelo emndenini kaMseleko kube ukuthi uVuyo useduze kaSibindi because uVuyo uwumamkhulu manje. Niyakhumbula ukuthi season 1 uVuyo bewumamkhulu? Yes. Ngoba uze wathi mayefika endlini guys eyazi nje kumahliphihliphi uSibindi kuthiwa akanayo imali yokwenza photoshoot kodwa uSibindi unendlu ebekubanga ukuthi kuzohlala bani kuyona ku season 1 yindlu ethengwe uSibindi ngoba phela kwashiwo njalo. Ngicabanga ukuthi abanye baze bawenza ama-video beyihalalisela uSibindi noma uMseleko uthengele uSibindi indlu eGoli leyo ndlu leyo ngoba phela thina masikhumbula kuthanda ngixuba kokubili uthanda nesithembu ezingane zesithembu kuthanda nesithembu uSibindi uhambe yodlala ibhola guys. Ngikhumbula kahle babehleli phansi bekhuluma nabantu abadala ukuthi uSibindi uyahamba uye eGoli ayiphathe kahle bamnyala-ke ngendlela bamnyala ngayo. Sekufika season 1 ezingane zesithembu useason 1 ufike uVuyo simazi laphaya ku season 6 ngoba ku season 6 kube nephathi ebinalo Gele ebesingamazi ukuthi yena ufike kuqala kunoVuyo noma ufike emva kwaVuyo. uVuyo ku season 1 throughout umamkhulu kodwa akhona amagama aphuma kuSibindi ukuthi engathi akekho ready because too emotional, ibehavior yakhe injani kusho uSibindi. Niyabona ngathi uSibindi akayiconsider kahle imizwa kaVuyo ngoba okokuqala la ku season 2 kuvela ukuthi akalobole muntu kulaba bakhona. Why afuneke ukuthi uVuyo abe seduze kwakhe ezokhuluma indaba naye angazi ukuthi uzoyibeka kanjani kumndeni wakhe ebe eyingane kubukeka futhi engathi aka-afford ngisho ukulobola ngoba phela uVuyo akamlobolile. Yinto esizwa manje kule recent episode ayizingane zesithembu ukuthi laba bakhona akaze alobola kanti besinomqondo wokuthi uVuyo wakhokha inhlawulo wasewaqala-ke ukwenza okunye because ezoba umamkhulu. Sinalokho ukuthi already uVuyo umamkhulu kodwa akaqedile ngoba nakuleya interview yakhe noGogo Skhotheni ngathi ngamuzwa esho into efana naleyo. So uma uVuyo-ke ebekwa kwiposition yokuba umamkhulu kusalungiswa uyakuthatha lokho ukufaka ekhanda uVuyo. Njengamanje sekufika useason 7 wakuthanda nesithembu yila uVuyo athola khona ukuthi hayi khona osephambili kunaye kanti ekuqaleni uSibindi bethi sizobambisana because uVuyo unumber 1 uTirelo unumber 2 mase beye ephathini kaLwandle sekubuza ukuthi uTirelo ubani uVuyo uzobe seduze kaSibindi esho ukuthi hayi olandela yena and izinto zihamba kahle bebe naleyo unit bobathathu. Uba shocked-ke uVuyo njenge-country ngoba usho kanjalo ukuthi usethola la kuthanda nesithembu ukuthi umpumelelo uthi uzoqala ngenye indlela. Le ndlela aqala ngayo usethatha uCele uNosipho Cele ukuthi abe u-first wife. Niyabona ubugebengu balengane? Le ndlela-ke uSibindi akhulume ngayo noVuyo aze uVuyo akhululeke kube nabantwana ababili yile ndlela akhuluma ngayo noNosipho Cele ngoba uNosipho Cele uma engabhekisisi ukuthi lesimo sinjani uya lapho. Niyayibona guys, uVuyo uthole umhlophekazi kwaba on and off. Okwesibili sekuba khona uBoy yila uSibindi emqinisekisa khona ukuthi uzoba umamkhulu. Uyakhululeka-ke uVuyo ezinye izinto uyayibona kodwa uba nokuthi vele yena uzoshada noSibindi sokuba khona ingane yesibili.
Uyafika omunye lo wam-introduce kuVuyo umtshela indaba eqondile ukuthi vele uVuyo phambili yena uzolandela konke lokho uzokwenza ngoba vele i-support yomndeni unayo ukuthi naye uqhuba le vision kababa. Kuba khona ingane. Nanku uNosipho Cele uyafika akalobolile njalo. Sesizwa amagama akhe uSibindi akalobolile kodwa kuNosipho usekhuluma ukuthi kuzoba khona iy'nkomo ezizophuma. Wentombazane kaCele bukisisa okufanele ukubukisisa ngoba kuzoba khona isikhathi la sekuthiwa iyashintsha-ke lento. Ngibona ukuthi uthukuthela kakhulu. Esenze izinto lo mfana ngoba nayo indlela nayo iphethini yakhe. Uyabathatha ebasondeza eduze, mayebasondeza eduze vele batshela ukuthi ubaba uyayisapotha yonke lento engiyenzayo. Ngesikhathi ubaba esaphotha nabo ababheka i-support yababa bayabona ama-finances kababa, bayabona ukuthi i-lifestyle inje, okusho ukuthi akuze kuba nankinga. Lo mshado uzoba khona kodwa yisithembu. Kwenzakalani? Kuba khona ingane iyashintsha-ke ithoni yomfana. Umfana usecula elinye iculo. Uthi kuNosipho uSibindi sekuney'nkomo kuzohamba kuyokhokhwa kaNosipho. Kodwa uNosipho ukukhokhela ukuthi yena ezokwazi ukuhlangana nabanye. Nitha uNosipho ufundile uphethe 2 usegraduate kabili. uNosipho ayibukisise lento njengoba siyibukisisa ngoba phela laba ababili base-university bobabili ngenzeka ukuthi khona ozograduate. Usekhuluma indaba yokuthi uyabeqa ney'ngane zakhe uzothatha uNosipho kuqala. uNosipho yena akatholi umntwana. Anibona ukuthi uNosipho uzothola umntwana mase iyashintsha lento ngoba phela wayethe ufuna abawu7. Usho ukuthi yena uzolobe ethi ngishiya ingane la vele ngizoshada nayo ngoba isithembu engizosenza aze afike kunamba 7 kuma decide ukuthi ulobola kanjani ngoba le episode ishintshile le ndlela, ishintshile lento ukuthi kulotsholwa intombi nto. Ufuna ukushiya ingane lo sigebengwane omncane. Lo tsotsi lo ufuna ukushiya ingane mase ya-add number. Ngoba phela ngeke ngoba bebanikeza abantwana futhi uyababhuka ubabhuka ngey'ngane. Aniyiboni lento? Hayi isigebengu. Niyakhona ukuthi ukhuluma kanjani nabo bemkholo. Ufike shuthi isithembu vele ekhaya siphila vele sona. Ubaba waqala kanje nami ngizolandela ey'nyathelweni zababa futhi ubaba-ke uzongisiza ngoba nayo imali ye-photoshoot ayikho. Ubanqoba ngani laba kuze kube khona iy'ngane umuntu ongena-photoshoot mali. Nengixolele bakwethu ngiyabhatalisa isikhathi asengivumeli i-exam yenza khona la eduzane ngiy'ndaba zabantu ngapha nemali yaka-YouTube ngiyayidinga ngoba phela kumele ngilungise izinto ekufanele y'lunge. Imalini photoshoot? Imalini endlu? Mina sengibuza ukuthi-ke lo uthatha usebenzisa ubaba wakhe ukuya la efuna ukuya khona. Niyamkhumbule ethi ku-season 1 vele kuthiwa sidla imali kababa. Yena-ke shuthi ubamele nje ngokuthi ubaba uyangisapotha kuyona yonke into engiyenzayo nginayo i-support kababa. Mase kube khona i-support kababa kuzokwanda iy'ngane. Kwanda iy'ngane ashintshe-ke manje ukukhuluma ngoba nakuNosipho uyivale ngokuthi kunendlela engizokwenza ngayo. uNosipho usemnikeza umqondo ukuthi uzofika yena eselotsholwe kuqala. uNosipho-ke uma ezothambiswa iy'nkulumo zikaSibindi sizobabaza okunye ukuthi hawu nangu uSibindi usenze njani. uNosipho uma ezothambiswa iy'nkulumo zikaSibindi sizobabaza okunye ngoba naye leya yokuthi uzoba umamkhulu.
Novuyo siqede usizini 1 ewumamkhulu. Hayi sathiwa wadlala ngovuyo lona ngoba umayeni uzofika amthethise laphaya. Umayeni mayesefika ethi yinganekwane lena engixoxela yona ngoba phela umayeni noMseleku abakhuluma into efanayo. UMseleku unendlela yakhe, umayeni unendlela yakhe ukuthi iy'ngane ayikhule zenze iy'nqumo ey'fanele. Uvuyo-ke kuthiwa akaphelezele usibili, mabefika lapha eMzumbe afike athi uTirelo usemva kwakhe. Yena uvuyo ewubani? Ewumamkhulu. Siyafika ku-season 2, uvuyo akasa-understand lutho, uvuyo u-too emotional. Usho lo mfana. Lapha ayikho into ayikhulumayo esiyizwayo. Yena akazi ukuthi abantu banemizwa kodwa uthi uzothatha isithembu. Akakwazi ukuhlonipha-ke le ngane lena. Niyakhumbula belusa iy'nkomo begijima, belusa iy'nkomo, befundisa ukulusa iy'nkomo begijima, angazi bahamba ngemoto khona baphuma ngemoto beyolusa iy'nkomo. Angazi ngikubalelani lokho kokulusa iy'nkomo ukuthi akaqinile usibindi. Akaqinile masizwe kukhuluma. Mhlawumbe bake bamlusisa iy'nkomo kaningi, walusa iy'nkomo. Ikhanda lakhe laqina. Ngoba manje yena akasayicabangeli imizwa kavuyo. Yonke into ayishoyo ufuna ukuveza uvuyo kabi. Uvuyo fanele umndeni wakhe umthathe njengokuthi uyintombazane ecabanga kanje. Umndeni wakubo fanele umthathe njengokuthi uyintombazane ecabanga kanje. Khona lapho uvuyo futhi uzomshada. Yabo le enginayo ukuba uvuyo unemali encane, angifakele imali encane ngiyofuna imvume ngimshayele lo mfana, ngimshayele yena ngoba ayikho lento ayikhulumayo. Ukhona umuntu ongathatha isithembu esahlulwa ukubhalansisa izinto ayikhulumayo. Manje uzokwenza uvuyo kabi la kule TV show, kujabuleke laba abalokhu besiqhubela i-TV show ku-social media ngoba hayibo nangu nethimba lakhe. Uvuyo uthi enza into kuvela into ethile sese bayahamba bayoyihleka nethimba lakhe. Kodwa into esiyaziyo-ke leyo nto leyo ayenziwa umuntu o-right nosendaweni e-right. Nginitshelile futhi ngathi nina kuthiwa niyayenza lento la ngayiphendula le video. Lona komunye nethimba lakhe bathatha yonke into ephume ngovuyo laphaya bayoyihleka ku-social media sebeqhube yabo i-TV show. Lena-ke sithi makancane kuyeza nakuwe lokhu futhi uyakufila yena. Inkinga ukuthi kufanele eboneke kuleli side elihle. Engathi novuyo engalalela alalelisise ngoba ekuqaleni ngimizwe ethi nje umndeni wakhe awufuni lutho. Ngase ngithi mina yini athi umndeni angayifaki naye ukuthi nganele. Macele bhasobha ntombazane. Yiba la ngoba la uyabhukwa nawe. Sokuthiwa nje wena uzofika sewu-ready. Kanjani? Nimzwile kodwa esike zikhona iy'nkomo ezizophuma. Novuyo phela wabatshela leyo nto. Bengeke uvuyo athathe indaba yokuba umamkhulu engatshelwanga ukuthi kukhona iy'nkomo ezizophuma. Bengeke aze acabanga ukuthi khona ne-meeting kufanele ibe khona emsukela. Lona-ke omunye-ke ubhizi-ke lapha ey'thombeni halala mamkhulu. Umsebenzi ongaka. Hhayi isaqhubeka-ke guys, so angazi ukuthi ngiqalephi kodwa nje ngisaxakiwe. Le ngane iyangixaka ngokuthi izinto ey'phambi kwakhe akaziboni. Usafanele kutshelwe abazali ukuthi lokhu akukho minor, kubalulekile kuyena, akakwazi yena lokho. Kodwa uye lo uthi uyathatha. Ngicela ukuza unamalini? Nibabonile? Yabo uvuyo ufana nokuba semndenini o-rich no-husband o-rich. Bahle abantu balo wasewulisi ngokusho kwini. Manje ngibuza ukuthi ngoba nje enama-photoshoot engawa-afford lezi ngane-ke yena ngoba phela makuthiwa uma ushada kufanele uveze amandla akho.
yonke lento oyenzayo kubuka nkosikazi usuke uyoveza ukuthi uya-afforda kangakanani, uyolobe ecashe emva kababa wakhe. Nabo mayethi usidla imali kababa ushona, ngoba yisho usizo yonke lento asuke eyikhuluma ebayitshela uyibheka ngokuthi ubaba wakhe umseleko. Angithi niyamazi ubaba uyangisaphotha njengoba kushiwo kuthiwa naye uyi-favourite kababa wakhe. Uvuye esebenzise leli thuba ku-social media. Lona macele ongakatholi ingane eqhubeke nezinto zakhe ebelalela mawukuthi unaye umthanda ngothando lweqiniso emlayela ukuthi uthini, kodwa nje engalethi iphutha emasethi i-blessing. Sesene-blessing manje sekuxakekile ngoba kuyakhulunywa la. Mase kukhulunywa ku-social media akasazi ukuthi alalele imizwa yakhe noma alalele thina, ngoba manje bonke sebenaleyo nkinga. Omunye ufuna ukuyi-prove ukuthi u-happy, omunye akazazi ukuthi ngempela ikuphi oku-right noku-wrong, ngoba uma ngifunda izinto ayibhalayo uyasho ukuthi abantu badlala ngaye, bafunani kuyena, yena ufunani ngaye. Yinde le video guys, and khona i-comment engibhorile la esazoyi-addressa nani nginichazele, because angithandi abantu abaze ngokuzoweya i-channel yami ngenye indlela. Lapho ngayikhethela ukukhuluma ngama-TV shows ngesizathu, ngoba ngingakaze ngiyibeke ukuthi ngizoba yi-advocate yento ethile mase kuyangihlula, kodwa ngiyathola nje ukuthi hhayi, lokhu kukhula kwey'namba kukhula nabantu abafika ne-narrative ethile ngami. Kumele ngiyilungise-ke leyo ndawo ngoba ngiyenzeka ukhona nomunye osezizwa ngalolo hlobo, kodwa bengithi niyibhekisise le. Mase nomunye oyibuzayo ukuthi kwenzeka kanjani oVuyo noTirelo pho iy'ngane engakaloboli. Lo mfana ukhuluma isitori asikhulumayo abheke ngokuthi unomseleko kubaba wakhe. Njengoba nani nje ngangifunda amanye ama-comment enu nithi hayi bo baba umseleko ngiyajima ngiyagena i-weight, ngoba nibona ukuthi ubaba umseleko ithaphi yakho size 36, 38 otik oThim Thick. Senithi hayi bo nami ngiyajima njengoba kufuneka u-number 5 ngiyayibona nami emzumbe. Nina futhi hhayi indaba yenu angiyivale le video sivele yaba umsangane. Thank you so much for loving support.